Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Ithenye imbongi igcina mina kufuze ngabe ngaba yiqanda emhlabeni. Uthi hleze bengiyophila isikhathi esincane ngibe sengiyophila eziswini zabaphilayo emhlabeni. Uthi zonke iy'ngane zobe zizaleka lapho zobe zifumbethe umbongo. Uthi amaphimbo abo ayobe elungela ukuhaya inkondlo imibhalo yabo iyobe inkondlo. Mina ngenkondlo ngiyobe ngiphilisa isizukulwane ngesizukulwane bazukulu. Ngiyoyenza ukuthi ibe banzike inkondlo, athi ububanzi bayo noyithola kubazukulu benu bazukulu. Ngathi kulungile nkosana, ngicela ukuvala ibhuku lami lenkondlo. Ngase ngithintwe elinye izwi nje lehlombe. Ngithe uma ngiphendukela kulona ligqoka umjiva liphethe nenduku yethu, sathi mana kancane-ke nkosana, ngicela ukukubuza okuthize. Ngathini manje lento ofuna ukungibuza yona? Buza. Kwathini lento uyizwa uzubhala inkondlo? Ngathi ikhontele belifika ngiziba, ifika ngiziba, ithi angibhale ngabhali, ifike ngiziba, ithi angibhale ngabhali. Ngase ngithatha ibhuku lami lenkondlo ngibhala inkondlo. Wathi ubani wangitshela ukuthi inkondlo le? Ngathi hhayi, ngabona imibhalo njengale esikoleni kuthiwa inkondlo, ngase nami ngathi hayi inkondlo. Wathi nanko, mina ngathi mkhuleko ozoyihubela iNingizimu Afrika yonke mbongo, bhala inkondlo. Ube sedonsa nje ibhuku lembhalo, wathi uyayibona-ke inkondlo nenkondlo yohaya la isho usuku lakho lokuphila. Wathi ngiyayibona lezo soyiphilile. Wathi wena nginokukutshela into bese ungayilaleli. Wathi ziphi nje iy'nkondlo zami? Ngithi batshela ukuthi bangamathuna ahlukahlukene. Iphi nje inkondlo yami? Ngithi batshela ukuthi kufuze ngabe basonto esontweni lodwa. Iphi nje inkondlo yami? Ngithi mayibuye i-Afrika. Kwase kulamulenye imbongi, yathi uyabona-ke mbhali, obhala kahle, kuyenzeka umhlabathi ukuthatha ekuqala umhlaba ungakavumi. Uthina njengembongi siyazi ukuthi akufuzile uphela unyaka ungatshalanga nokho, kodwa ngoba umhlabathi uzokuthatha uzama ukuzenzela okuya ngasethunjini. Wathi inkinga yethu-ke siney'ndawo eziningi zokugcina imfihlo. Wathi kuyenzeka uyigcine komunye naye abe seyigcina komunye. Uthi cha, ungadideki ngani, phela thina sinabangani bethu abanabangani babo. Uthi kuyenzeka komunye ayithathe uyigcine emosheni, ngoba ude bendlela engezukusoyibheka nayo ibisizivunela umngane omusha. Imibhalobhalo iyakhula, imivungela iyavunguza ngobuciko, imbongi ziyacikoza. Woza woza m-Afrika uzolalela, thamela thamela, nazi indaba zobuciko, zimbongi zomdala.